Welcome to Know Your Leader, where voices rise, a platform for change where leaders realize the weight of their words, the power they hold, a stage to shape the future, young and old. Here we seek the truth, we ask the questions bold, we probe the depths of policies untold. Join Usiyabonga Mpungose as he explores the leaders who shape our world in store. With every word, a story is told of hope, of struggle, of a nation's hold. Let's know our leaders, let's hear their tale, and may the wisdom our future prevail. Alright, ngokukhulu kuyithoba okhabelana nenhlonipho igama lami ngingusiyabonga ngingowakwaMpungose sisohlelweni ke sibiza ukuthi Know Your Leader la isola khona ithuba losihambe siyokhuluma nabaholi sihlale nabo phansi ke sixoxe sibalande nasey'mpandeni ukuthi bangobani basuka kuphi bangene kanjani kulento abangene kuyona. Namhlanje kuthina lolu suku silibona lusuku oluhle nolubaluleke kakhulu ukuthi nje honorishe i-invite yethu njengamanje ngicela ukuthula ngokusemthethweni iqhawe lakithi la KwaZulu Natal igama lakho ngumthandeni ongwakwaDlungwane isibongo sisacela ukubingelela siphinde sikwamukele ohlelweni lethu. Mfowakhuba ngibingelele ngibonge kakhulu ngizizwa ngithobekile kakhulu ukuthi ngibe ohlelweni lwakho olukhulayo oluhle kakhulu ngiyabonga kakhulu. Enye into engijabulisayo nje kakhulu ukuza uma out noma amajita sekasa ayihlanganiselayo production yawo udele konke okwenzayo mfethu besizoba nathi leyo invite kuwena siyayibonga kakhulu ukuthi ukwazi ukuyimukela masithumela cha. Mfowethu uma sihlangene kanje sihlangene ngento yasekhaya ngoba nami la bengikade ngigijimisa amahasha asekhaya amkhulu kule ndawo indawo nje ngijwayele kakhulu. Yes ngibone nangama direction awadingi bawuza isekhaya. Yes so kumnandi kakhulu ukuthi ngibe sekhaya uma ubona abafowethu bezenzela into yabo into enhle abayikhulisayo ngicabanga ukuthi umsebenzi muhle kakhulu isupport sizonika ngayo yonke indlela esikwazi ukwenza ngayo. Mfethu njengamanje mhlawumbe ukhona umuntu oqala noma okwazi kakhulu esigabeni sokuba umholi kodwa siyafisa ukuthola sikulande empandeni ubani umfo kaDlungwane umthandeni Dlungwane ubani uzalwe ubani ukhulelele kuphi futhi kanjani. Insizwa yasemakhaya le. Okay. Uyazi ukuthi abantu basemakhaya bafika esilungwini. Yeah. Baba abantu abafike baphathe. Sure. Mina njoba ngisho ngizalwa isithole sakaZuma. Okay. Ngizalelwe lapha ya endaweni yasenqabeni endaweni yakaNqamalala. Alright. Kwisigodi sasenqabeni. Okay. Ngizalwa ke emndenini ophansi kakhulu. Alright. Ubaba ube umuntu odrive amabhasi. Alright. Ngiyiproduct yomsebenzi. Ngiyiproduct yokuhlupheka. Uma ukhuluma ngepoverty noma ukhuluma ngokuhlupheka akuyona into engizwile. Alright. Ngizalelwe ke khona ngakhula uma ngikhula ngaqala amabanga phansi esikoleni iMaria Memorial. Okay. Esilapha kaMpande. Oh nice. Kodwa ngifunde eMagxabeni uthi useMagxabeni ngoba isikole beyisikole esidala esakhiwa abazali. Alright. Alright. Umuntu ke ugcineke ekhula lapho ke enyuka ke namabanga ke khona kodwa ngikhulela khona endaweni semakhaya ngikhule ngenza konke into yenziwa zingane zasemakhaya. Ngumuntu ohambile wayobhukuda emfuleni sibuya sishawe ekhaya ukuthi kungabhukudwa la ngoba kukholelwa ukuthi kunenyoka kodwa thina siyingane singene sibhukude kwesinye isikhathi kuguliza umuntu ashone sishawe emakhaya ubuye entambama ujethi uhlakaniphile nabazali usugcobile uvaselina kanti ushaziwe abantu abazali bayabona yebo ushawe. So ngikhule kanjalo nje ngilusile. Okay. Ngilusi inkomo zasekhaya inkomo zamkhulu ngidlwayela imbiba. Sidlwaya imbiba yonke lento yenziwa abafana. Okay. Ngizingelile inyamazane ngaba ilengqibi yonke into yenziwa umfana wasemakhaya. Alright. Ngize ngaqapha noma sengiqapha imbiba sinami sengikhulile sengubhuti ayikho into engayenzanga. Ngishaya ingoma emakhaya. So ngoma ile ngoma yasemakhaya yokusina yangampela. Yes. Iqembu lethu bekuthiwa amanono. Okay. Ngoba besiza ngesinono thina engomeni lemakhaya abanye beyisina ngenye indlela kodwa thina sisina ngesinono ngendlela enhle so sazibiza ngokuthi amanono. Besisina yonke indawo sishona komashingeni sishona kompendle siningoma siyinsizwa zasemakhaya. So nginsizwa nje semakhaya ngisiphathe kakhulu ihlangu.
Okay. Ngisiphathe kakhulu ihlangu ngiseyingxenye futhi yombimbi lamabutho. So kumuntu nje wasemakhaya okhulile emakhaya. Mfethu ngizama ukuncikanisa nje ngoba sothu kuyikhathoni. Ngizama ukuyincikanisa ukuthi nayo insizwe ikhule emakhaya nani. Ungena kanjani ngoba uhlangothi esilaziyo kuwena yile lezombusazwe. Yini encikayo, yini oyayibona kulokhu ukukhula nje kwakho kushaya ingoma usemakhaya. Yini kodwa ekuncikanisa nalento ugcinisa unamathelana nayo nompela. Ngingathi ukungena kwami kwipolitiki ngifaka ubaba. Okay. Ubaba ubekade member yekhosathu. Okay. Emabhasini bezabalaza lapha emsebenzini emabhasini. Okay. Kodwa into engaleso sikhathi kade ngingayazi ube ukuthi ube operative emkhonto wesizwe we-ANC o-underground. Okay. Futhi basebenza lapha nobaba uAlfred Ndlovu owagcina uAlfred Zondi. Njalo njalo kade beorganize ke lapha beyabasebenzi. Okay. Kodwa umsebenzi wabo ugcine sewumsebenzi omningi we-underground besebenzela ukhongolose. Lokho bengingakwazi ke uma sihleli naye engitshela ngepolitiki ngokuhlupheka. Okay. Kwabantu okukhona ngisemncane engitshela ngokuhlupheka nami ngikubonayo. Uma kuthiwa kungene amaphekulazi khulu yena ntambama belimefika afika ichaza ukuthi yini lento amaphekulazi khulu. Ukuthi la amaphekulazi khulu akubona amaphekulazi khulu abantu ababi, abantu abazile abazosikhulula abazokhula lizwe. Kahle nabo bayingxenye ukuthi kufanele kukhulule lizwe kodwa ukuthi ubengangixini ngenxa yokuthi bekade ngisemncane. Okay. So ukujoina kwami ANC ngijoiniswe ubaba ekhaya. Ngagcina ngiyimember kaKhongolose. Ngagcina nami ngingena ke kulento yakhe. Ubekade nje mefika mibe nama meeting kwesinye isikhathi abo emhlanganweni edolobheni. Abuye emsebenzini masethi asambe. Ngitshela mina ukuthi sihamba siye edolobheni kanti uye emhlanganweni. Ngibona into engingayazi lapha ngibona begxuma futhi sebeshaya itoyitoni. Ngalowo sikhathi ayikaringi umncane wena understand ukuthi yini le. Igcine kodwa ke ngingenile ngagcina ngijoinile ANC ngaba activist kakhulu emakhaya. Uyazi ukuthi kule ndawo zethu iUDF ingenile yashisa yaba khona iyagxila. Kuthe ngalesikhathi ke kuqala kakhulu udlame kwafanele sibaleke ngenxa yokuthi nathi bese umuntu eseyishoshozela emncane. Kwafanele isikhathi sodlame ngicabanga ukuthi uyakhumbula ngo1990. Udlame isikhathi lishisa kwafanele sishiye ikole sibaleke ukuthi sikwazi ukuthi siphele. Ngene kanjalo kwipolitiki ngimncane ngisebenza futhi ngizona nabantu abadala bepolitiki ngiyibona ukuthi nansi into ekufanele siyenze into ezokhulula abantu bakithi. Inaka ufuna abantu kube khona abantu abama volunteer bazabalaze ukuze impilo zabantu nemphakathi yakithi ibe ngcono ukwazi ukuguquka. So uma ungangibekela ke ngiyakubona iyakungena lento eqhamuke nobaba uyakuthelela kaleli igazi. Igaba zakho mhlambe zokuhola zihambe kanjani ilethwe kuphi mhlambe nje ukukhuphuka ngayo ngepolitiki ngoba mina amavakho ngiwabonile kakhulu lapha kaRusu MEC futhi ka education kodwa kunezigaba engicabanga ukuthi ubukade udlule kuzona udlule kuziphi igaba. Ngihole kakhulu iANC Youth League ngisemncane kakhulu. Okay. Kusuka ngabo 1992. Okay. La khona sengibona nami izinto eziningi sengizibona sengikwazi ukuzenza. Ezinye zazo obonayo ukuthi izinto ezibucayi umuntu ngenxa ukuthi wayesebungane. Okay. Ezazi kade zenzeka ngoba kodwa inodlame kakhulu. Yes, kakhulu nala iperformance benenkinga. So bekunodlame kakhulu. Lonto eyenze ukuthi ke umuntu abambe iqhaza nabantu abadala. Okay. Kwesinye isikhathi uzama ukuthi coordinate ungaboni umngozi abazali bengafuni. Uma kakhulukazi uyekade ngafuni ukuthi ngibambe iqhaza kodwa ngikhumbula nje ngo1995 sizama ukulontsha ibranch yeANC lapha ngasekhaya. Ama branch ngalo sikhathi ayeseyakhiwe ngama areas kwakungakaba ama ward. Kuse ukuthi area. So ngasekhaya mina kade ngicoordinator ibranch ufuneka launch ibranch 95 ngo1995 kufika umama uBarbara Thompson. Udlame luphezulu. Kodwa ngalo sikhathi thina sisamashoshozela ubona ukuthi kufanele siyenze lento. Ubese ngitshela nje lethu umama uBarbara Thompson ukuthi ngangekusabela ngingazi abazali bakho ukuthi bavuma kanjani. Nganginenhlanhla ukuthi ubaba yena wekade iunderstand ipolitiki engenankinga kakhulu. Ngaleyo ndlela wekade ngigqugquzela ukuthi noma kukhona ubungozi ebubonayo kodwa kuba khona ungigqugquzela ukukadele kodwa qhubakani niphambili. Uma ekhaya engafuni ukuthi ngiqhubeke ngoba uyibona yona umngozi ngoba uyehlala la emphakathini. Imaphi lama qualities akuthatha ukuthi ukhethe ube ANC ngaleso sikhathi wawabona?
angazi ngicabanga ukuthi into yokuzinikela Okay. yokuzinikela ukusebenza Yes. yokungabi novalo ezintweni eziningi kakhulukazi ANC mubheka le thina sayijoin ngoba thina saba nenhlanhla yokujoin iANC kungekho benefit. Okay. iANC moyijoina uzinikela unikela impilo yakho. Okay. So akubona abantu abaningi abanye bebekade noma beyithanda iANC ngalo sikhathi babesaba ngoba le ANC kwakuchaza ukuthi uzobulawa. Thina lapha na ubulawa emini emakhaya. Uyabona? So kodwa sakhetha ukuthi no kubalekile kube khona abanye bethu abazoba ama volunteer ukuze izinto zenzeke ngendlela ekuyiyona yona. So sajoina ke umbutho sasebenza ke uma mhlambe sengiqhubeka kuthe ngabo ngo1998. Okay. Sengiyahola ke branchini. Okay. Ekhaya. Ngihola iANC Youth League kodwa ngimncane ngaleso sikhathi kodwa ngiyingxenye futhi yokhola iANC. Okay. So ngo1998 ngase ngikhethwa ukuthi ngingene kwiregion. Oh nice. Regional Executive Committee yeANC Youth League eMoses Mabhida. Okay. Yes la ngakhethwa khona eLA Center. Okay. Kuthe uma ke ngo year 2000 sekwenziwa iwall to wall iANC yangena kwiprocess yokubulala zonke inhlaka kubona inhlaka zonke zizobe sezi integrateka kwi-wall to wall sekwakhiwa ama-ward sengathi ibranch manje ibranch yesigodi sekuba ibranch ye-ward ephelele ngoba i-ward ifaka igoteni ngezahlukahlukene noma indawo ezahlukahlukene ngibeke sengiqhubeka ukuthi iANC ithi iANC Youth League ngibe ingxenye yestructure esikhona se-region ngaleyo ndlela ke umuntu ugcine enyuka kanjalo ukuthi ukhona. Yes, waqhubeka 2000 bani futhi again ngo2000 ngikhumbula kahle ukuthi ngo2002 kwinkonference ekade ikhona eThekwini ye province sasikhona ngacontesta ngangakhethwa ngaleso sikhathi ukuthi ngiyongena kwiprovince angithi umholi awuhlali ngaso sonke isikhathi khetho kwakuba njani ngoba ngiyabona inkonference zamanje ayisafani nezakuqala ngizwa lokhu kumukela okumnandi ukuthi at least uyazi abaholi bakhethiwe. Thina abaholi bebekhetha futhi bekhetha umholi kade umcontestile ubone ukuthi ukuthi umholi ongcono kunami futhi kumnandi ukuthi uyangihola. Uyabona iloko thina esikwazi esikhulele kona kwi-organization hayi lento yokuba personal ukuthi uma ungakhethwanga okuchaza ukuthi inkomfa ayiphelile iyaqhubeka okuchaza ukuthi njengoba ngingakhethwanga namhlanje icampaign yami yaqala kwakungenjalo thina inkomfa zethu zibe njalo ngibese ngethwa ke bengilongi ngikhona ke kwi-region ye-ANC Moses Mabhida kwi-ANC Youth League bengilongi ngikhona kuthe ngo2008 ngakhethwa kwi-province ngoba ngiyi-region ngakhethwa kwi-province ukuthi ngibe u-deputy chair hayibo we-ANC Youth League kwi-province ngo2010 2010 yes ngibese ngilethwa njengohlalo weprovince kwaZulu Natal njengohlalo weprovince kodwa lokho bekungasho ukuthi angikho ekhaya ukhumbula ukuthi sonke lesikhathi ngikwi-province ye-ANC Youth League kodwa nginobhala webranch ye-ANC ekhaya ngispende about 9 years ngunobhala webranch ngabuye ngazo electwa njengohlalo yazi ngihlekani ngoba kuphazamisa lapho kuhlekisa ukuthi njengoba ususpende iminyaka eminingi unobhala igcina sekuyigama lakho kusenabantu babembona namhlanje bathi ikhamba kahle nobhala kunjani bakhona lapha njengasekhaya kuyazi ukuthi ngunobhala webranch ngenxa yokuthi ubengingakhethwa ngenkani uyabona futhi abantu bebebona ukuthi nangu nobhala wethu ekuyena unobhala uthe noma sebengikhetha ukuthi ngibe uhlalo webranch bangikhetha nje futhi ngaphandle kokuthi kubangwe for amahlandla ama-term awu5 ngiwuhlalo webranch ukuchaza ukuthi loyo u10 years ngiwuhlalo webranch ye-ANC ekhaya ngingakhethwa ngokuthi kukhona ukhethwa nje ukuthi ngikwi-province ye-ANC Youth League ngusihlalo we-ANC Youth League kodwa ngusihlalo webranch futhi ekhaya ibranch ye-ANC ngibese ngibuya ke ngikhethwa ukuthi ngibe kwi-region ye-ANC la eMoses Mabhida ngicabanga ukuthi lo nyaka beku20 ngawo 2010 ngibe kwi-region futhi ye-region ye-ANC kwathi ngo2012 ngase sengikhethwa ukuthi ngizoba usekela hlalo we-region kwasho ukuthi futhi na kwi-province kwi-ANC ngakhethwa ukuthi ngibe kwi-province ye-ANC kunjani ugqoke ihlalo zombili ugqoke isigqoko kwi-province usigqoke kwi-region usigqoke ebranchini ngasekhaya well uma umsebenzi uwenza ngoba inkinga ekhona yokuthi uma seziningi lezi zinto zenzayo kuba khona la kusafarisha khona ngalezi sikhathi
bengekho kuhulumeni. So bekulula ngoba bengikade ngisebenza njenge professional. Ngihambile ngayo university ngabuya ngaba yi professional, ngasebenza njenge professional. So abanye bethu are not political careers. I'm not a career politician. Ngingene la kwipolitiki uzosebenza. Yes. Nginezinto zami engizenzayo, ngisebenza ngi-executive manager, ngiphila. Not ngoba ngizoseva ngizela ngizokula. No. You know, we're really saving abantu ukuthi sizoseva umbutho soseva isizwe sakithi. So yilokho esikwenzile. So ngo2012 ngikhethwa ukuthi ngibe u-deputy chairperson we-region. Kodwa ngase ngikhethwa ukuthi futhi ngibe kwi-province. Kwaphoqa ukuthi ngishiye kwi-region ngokuthi sengikwi-provincial executive committee ye-ANC. Ekuthe ngo2016 bangibuyise be-region bathi no resign lapho kwi-province. Ngabuya ngeza bengiresignisa ngaresigna. Walalela futhi umthetho ngalela uma i-organization ingikhulumisa ukuthi angishiye lapha ya. Ngase sengishiya ke kwi-province ngabuya ngazoba usihlalo we-region eMoses Mabhida. Yes. 20 bando. No, 2016. Okay. Yeah, 2016, yes. All right. So amazinga akho khona agcina lapho ku-ANC. So awagcinanga ke lapho ke ngoba ngo2016 kuyoze kushawa 2019 benguhlalo we-branch we-region. Okay. Yeah, la eMoses Mabhida okusho ukuthi ku iMaritzburg yonke ifaka labo bonke labo basipala ba-7. Yes. Base so benguhlalo we-region. Ngaleyo sikhathi kuthiwe ngo2016 ngoJune ngase ngifakwa ukuthi ngibe ngiyobheka lapha kwa education ekubeni uMEC wa education. Ngizokhumbula ukuthi ngaleso sikhathi vele bekade sengise eshaya umthetho eParliament kusuka ngo2011. Yes. Sengiphumile ekubeni iofficial ekusebenzeni nje njengomsebenzi. Ngase ngideploy ukuthi ngiyongena eshaya umthetho. Fikile lapho ngahlala nje eshaya umthetho wangu ngi-ordinary member. Ngase ngibuye ngilect ukuthi ngibe uhlalo we-portfolio committee yaka sports and recreation. Mengiphuma lapho ngibe sengi-electwa ukuthi ANC ngideploya ukuthi ngiyosebenza ngisebenzele isizwe kwi-province ekutheni ngibe u-MEC wa education. Sisamile abantu ibona bayosho ukuthi sasebenza kanjani. Mina ngisathi ngiyalapho ukuthi mawungibalela iziwombe noma izinto zezimbadlwana oyikhumbulayo osho ukuthi ngale period ngikhona la ka education eyisakwazi ukuzama ukachieve 1 no 2 no 3 Mpungose noma ungasabanga specific kodwa nje izinto othi memulele ebusuku usho ukuthi kule era kodwa sasebenza emagalelo ethu. Ingakho ngithi abantu bakwaZulu Natal ibona abayoba ufakazi nokuthi ibona abayoba amajaji ngoba history yona ayivamisile ukuba nama pages a blank. Yes. History yabhala. Uma uzobhekisisa kahle uma ngifike iprovince yaKwaZulu Natal iku60% ngokwe-pass percentage. Yes. Bikade iqhubeka ngidropa before mina. So uma sifika ezinye zezinto esaqikelela kuzona ukuthi ngithi I would spend no cent ngizofaka imali eningi ukwenza isiqiniseko ukuthi sisupporta izingane zethu ukuthi zithola ama-extra classes. Into esakwazi ukuyenza ukuthi sibambisane nothisha, sibambisane nama-unions. Because iformula isho njalo ukuthi kufanele ubambisane nothisha, ubambisane nama-unions. Abazali bafile ukuthi bayingxenye ye-education yezingane, nezingane zifile ukuthi ziyingxenye ye-education yazo. So lemlenze yonke uma ingekho ingabambisene angeke ku-education uzuphumelele. Ngicabanga ukuthi into esakwazi ukuyenza ukwenza ukuthi sakhe i-foundation yokuthi kuphunyelelwe. I-foundation yes. Ngalo nyaka wokuqala sifikile sakwazi ukuthi sisuke ku-60% siye ku-64%. Nice. Uyabona first year kade iminyaka yonke sidropa iKwaZulu Natal drop kodwa ngalo nyaka sa increase ngo 4%. Unyaka olandelayo sagcuma saya ku-74%. Oh nice. Unyaka izinto engicabanga ukuthi sakwazi ukuzenza ukuthi si-instille i-discipline kothisha. Othisha bangathi bebona izingane zethu babone intombi. Sure. Enye yezinto esafike sasebenza kakhulu kuzona uzokhumbula sisuka siya koNquthu. Lapha ngiyakhumbula kahle. Lapha yakwakukhona uthisha engathi bese ngifika ekadeleleni ingane. Wazi wazishutha uthisha elele nomfundi. Yes. Ngathi mengifika lapha ya umphakathi waphuma ngingazange ngubisa. Wathi sesikhona siyabonga. Ufika abazali bephethe izingane bezibelethile bewu18. Bethi nazi izingane zalothisha usesiqedile ingane zethu.
18 bathi seziqedile ngalolo langa ngathatha isinqumo sokuthi mina ngizohamba ngiyovula icala emaphoyiseni ngathatha isinqumo futhi ukuthi ngalelo langa lo thisha akekho esikoleni abanye babethi uma ngithi uyaphuma lo thisha namhlanje bethi process ayizohamba ngendlela ngathi kulungile sohlangana naye enkantolo ngoba ngeke ngivume ukuthi ahlale enganeni zami la enza lezi zinto azenzayo. That was a commitment esasizinikele yona ukuthi noma ngabe kwenzakalani kodwa sifuna ukuthi othisha mebefundisa bazi ukuthi lezi ngane kufanele bayihloniphe ingane zabo. Ngicabanga ukuthi enye yezinto zokuqala sazama uinstilla ukuthi abantu abangasebenzi, abantu abangafundisi ekoleni sibakhiphe ekoleni. Ngaye ngafika ngathi wena principal uno 0%, ngitshele why kufanele ngingaxoshi. Ngamkhipha uprincipal. Obaxosha? Yes. Ngifika ku system ngoba inkinga njoba ngisho ukuthi uma uhluleke ukwakha kwa education, uma uzofika uhluleke ukwakha ifoundation, unenkinga enkulu. Ngifike ngithola ukuthi kunothisha abaningi abangaphezulu kwa 300 ababekade kubeka ususpension. Isystem ingamanageki. We able ukuthi sibuyise isystem simanage ngendlela ekuyiyona, sithathe inqumo la kufanele sithathe inqumo khona, sibabonge othisha la kufanele sibabonge khona. Enye yezinto esakwazi ukuthi siqala ukuyenza ukudonsa isilo samabandla uMdlokombane, simlethe ukuthi azoba ingxenye yethu ukuzosebenza asebenzele isizwe sakhe. Lokho sakwenza ngahamba ngaye kuyena ngayokhuleka ngiphethe iguqa ngiyokhuleka ukuthi nakho umsebenzi wesizwe ula sizocela uMdlokombane ibalekile kakhulu. Yebo. Sahamba ngayocela uMdlokombane ukuthi sicela ukuthi eze la azosebenza nathi. Wakusukumela phezulu wasebenza wavakashela wonke ama district ehambe luleko othisha sihamba naye senza umsebenzi wesizwe. So ngicabanga ukuthi ezinye izinto esakwazi ukuthi achieve ukuthi wonke umuntu abone ukuthi into ye-education into yethu sonke. Le ama EA ama assistant teachers ifike ungasekho. Le ama assistant teachers ifike sesingasekho thina kodwa kwakuyi program ekuyithina sasikade siyiqalile ukuyipropose ukuthi ayenzeke. Ngoba yabona la kuhulumeni awukhuluma into namhlanje yenzeke namhlanje. Kuba nama plans, kufanele kwenziwe ama budget, kufanele kwenziwe zonke izinto ezinjengalezo. Uhulumeni uyinto yona enzima. Mina ngingawubiza ngokuthi ufana nento esibiza ngeamupa. Uma ungawuzanga unaka ufuna ukuthatha ishape, kufanele uma ubambe ngapha ngoba kwesisikhathi kuyenzeka ukuthi ubamba ngala uphutshwe ngala. Uthi ubamba ngala uphutshwe ngala. Kufanele ube nomnono, ube nendlela yokusebenza uhulumeni ukuze ukwazi ukuthi uphumelele. Fethu njengamanje kade ngibuka ke enye izinto ebaluleke kakhulu because ngaze ngaqeda esikoleni kakhulu high school ngakade ngingadli le nutrition yokudla kwabantwana esikoleni niphushe kangakanani ukuyilekelela ukuthi nje ithi ukuba namandla ibe namafa kangaka. I-program yababa uMandela. Omunye umuntu angayiclaima kodwa i-program yababa uMandela la khona athi lezi ingane ngoba understand. Mina ke ngine personal experience. Ngoba ngiqhamuka kwifamily ebekade ingenzi kahle. Ngoba ekhaya besu11 ekhaya. Kodwa ubaba bekuyena yedwa osebenzayo driver amabhasi. Ukuchaza ukuthi lokho bekade ngingekho enough ukuthi ubuye esikoleni uthola ukuthi ukudla kukho. Kwesinye isikhathi uyahamba esikoleni ukudla kukho. Uma ubuya ufanele wenze umcuko. Abanye bathi sicukwane. Noma uhlanganise uphuthu uhlanganise noshukela mase ufaka amanzi ngoba ukudla kukho la ekhaya. Now leyo into ubesebona lo uhulumeni ukuthi no kubalekile ukuthi silekelele izingane ukuze zikwazi ukufunda ngoba uma ulambile lapha ukwazi ukuconcentrate esikoleni. Kahle lokudla izingane ezidlayo esikoleni ezinye uthola ukuthi ukudla kokuqala futhi kungenzeka kube ukudla kokugcina kosuku ngendlela okubaleke ngakhona. So simbonga kakhulu uhulumeni ngendlela enze ngayo ukulekelela izingane ikakhulukazi emphakathini yakithi ukuthi zikwazi ukuthi ziphile ngalokudla. Asikwazi ukuthatha kancane. Mawubheka pho umphakathi ufika nini la ongathi umcasukela khona ngoba masibuka manje sikwi GNU sikwi-GNU sikwi-GPU uthi usemngeni awukho umngeni ngaphandle kwezandla zethu. Mawubheka ifikaphi ilahlekaphi mawuyicabanga nje uyicubungula ayino ukuthi hlamba kuyona engakuthinta kangaka kodwa mawubheka iziphi lezingqinamba la iqhamuka khona. Kuningi la kufanele sizinuke khona amakhwapha njengabaholi. Sure. Kuningi ngoba asikwazi ukuthi kuphela siblame umphakathi uma usishiya. Uma kukhona izinto ozishoyo
singakwazi nathi ukuzinuka amakhwapha. Alright. Kufanele thina sabaholi sizinuka amakhwapha ukuthi yini lesiyenzile, yini lesiqhubekayo siyenza abantu abangayifuni. Ngoba abantu abekho blind. Yes. Society ayikho blind. Izinto esizenzayo sabaholi kwesinye isikhathi zithatha for granted. Into encane kwesinye isikhathi sokuthi singabahlonipha abantu ngento ezincane. Yes. Iyona leyo into leyo. Ingakho le program kufanele yenziwe ngendlela ekuyiyona yona yokurenewa nokurebuilda iorganization African National Congress. Subuyisele endaweni yabo. Ngicabanga ukuthi yileyo into eyokwenza ukuthi abantu baqale basithembe. Ngoba kunento ezincane ekade sizilokhu sizenza abantu sibathatha kancane. Uthola ukuthi uma mina ngikhethiwe ngaba yikhansela, umphakathi angubizi. Ukuzokutshela ingqinamba engihlangabezana nazo lapha emkhandlwini ezenza ukuthi ngingakwazi ukuzodeliver. Ngingakwazi ukuthi nje ngizobikela umphakathi ukuthi ngifike ngangqinda lapha. Yes. Nokuzothatha imandate. Ngoba into yemandate ibaleke kakhulu ukuthi uma usebenza nabantu ukwazi ukuthatha imandate kuyona. Enye into eyenzekile ukuthi ngenxa yokusupportwa abantu kwesinye isikhathi abanye babaholi bethu babe sebeba arrogant. Ziningi ke ezinye inkinga engicabanga ukuthi zifuna thina ku-ANC ngaphakathi sikwazi ukuthi sizixoxe. Njengokuthi njengamanje ngisho kuthiwa umholi ongakanani. Kukhona izinto omungenazo ofana nami nje ozisebenzelayo, umungenayo imali ungakwazi ngeke ukwazi ukukhetheka. Uyabona noma uthi umholi ukuliphi izinga njalo njalo. So kuzinezinto engicabanga ukuthi kufanele sibuyele emuva sihambe siyozibheka sizi-analyze. Kodwa ngifuna ukusho ayikho inhlangano esasebenze ngalendlela u-African National Congress osebenze ngayo. Futhi kusayothatha iminyaka ukuthi kube khona inhlangano enama-policies nesebenzile. Amaphutha khona siyawabona. Kodwa sikwazi ukubona amaphutha wodwa. Siyeke ukubona izinto ezinhle imiphakathi yakithi ezibonile. Yabona nje lapha ngasekhaya thina yabona kunemigaqo yetiyela eBlack Top in and out. Iminyaka esingakaze sicabanga ukuthi lento bikade ingenzeka. Kodwa ngenxa yomsebenzi lo kaKhongolose lezo zinto zikwazile ukuthi zenzeke. Ingxabano zethu zangaphakathi akufanele sizikhiphele ngaphandle. Inkinga enkulu manje ngithi mina uma siphikisene nawe ebranchini mase singiyaphuma ngihambe ngomobilizer ngimobilize against wena. Ngingaboni ukuthi memobilize against wena mobilize against organization. But manje la endimala khona Dlungwane ukuthi manje yabo unyaka esikuwona 2026 and 2026 wama results and ngeke nganenzela into elula neyabaholi ngathi hayi ake ngiyibuza abantu ngizwe uvo kuyipage khona impage enginalo nje elina 1.something million wama followers ukuthi ake sizwe umoya ukuthi khuluma manje sinane group la eMpophomeni ebizwa eMpophomeni News Online and abantu banichitha iqembu inhlangano yenu bayichitha nje at all because kade ngibuka even ama stats anikeza bo 9% niphansi kakhulu kuona and umbuzo uthi uma kuukuthi kusazohlalwa phansi kulungiswa nilungisa nini because isikhathi manje mawuthi uyasibheka unyaka wokhetho lo sikuwona abantu bademanda ama answers from nina ukuthi nixolisa nini ngezinto ezirong ni accounta nini la inigxobene khona nikulungisa nini ama elections akulonyaka and amaqembu amanye aqalila campaign njengamanje nina ithini into njengamanje kulonyaka esikuwona combination yezinto of course njengamanje angizibe kuzoba uspokesperson we-ANC. Yeah, so ezinye izinto angikwazi ukuthi ngizikhulume zonke ngoba ngicabanga ukuthi sinabantu ekufanele bazikhulume kusazoba meme. Kodwa i-combination yezinto mina engizibonayo eyokuthi eyodwa yokuqala yokuthi si renew and rebuild i-ANC. Enye elandelayo yokuthi abantu bayabasha abantu abangenzi kahle. Labo bantu labo kufanele kube yibona isidila nabo sibakhiphe. Yes, ngicabanga ukuthi enye izinto kufanele zibalekile ngoba phela abantu bayazisho izinto abanye bathi i-ANC. Alright. Iloko singakuthandi. Abanye bathi nje ayudlungwana simfuni ngesivote umudlungwane uyena. Uyabona i-ANC kufanele ibe bold this time around ukuthi ithi dlungwane buyele eceleni ngoba nawe uyayibona into yakho ukuthi uhlulekile ukuhola ngendlela okuyiyona yona ufanele ubuyele eceleni ke. Uyabona mina kusuka ngo-2019 kuze kushaye u-2024 bengingekho ndaba bengasebenzi bengekho eParliament ngokwami ngikholela ukuthi umsebenzi engangwenza ka education kufanele ngabe wangibuyisela ukuthi ngikwazi ukusebenza. Kodwa uma kubonakala ukuthi kukhona abanye abantu abangcono ubuyele eceleni ngaphandle ukuthi uba ngumsindo ubuyele eceleni ngizange ngiba ngumsindo aba discipline kwi-organization ngahlala phansi. Kodwa nawo umphakathi wethu uyashesha kakhulu ukhohlwa. Nanso enye inkinga engicabanga ukuthi ibhekene nathi sumphakathi.
ngoba ezinye izinto ezinhle sure siyashesha ukuzikhohlwa, siyakwazi ukubona izinto ezimbi sikhumbule zona. So entweni ezu100 uma zu90 ezinhle sikwazi ukugqamisa sibone izinto ezu10 ekuyizona ezimbi. Uyabona? So ngicabanga ukuthi uma umholi kugqama kakhulu into zakho ezinhle, kugqama kakhulu. Mina bengu-MEC angikadwa ngizihambela ngedwa, ngizihambela ngevan leli. Ngikwazi kahle. Uyabona, angaze ngithi emva kwaloko nje ngaphuma ngizange ngisaphinde ngikade, ngoba ngibuyele ku-society, ngumuntu we-society. Uma kukhona la ngenze khona ubu-wrong ku-society, ngicabanga ukuthi i-society iwazi ukuthi ngitshele ukuthi kodwa wenza wrong la. Ukusho. Uyabona, nayo yonke leyo into leyo. Nawo kodwa umphakathi ufuna ubuye ureflect ukuthi-ke kona konke lokho esikushoyo kungabe i-ANC yini eyenze lezi zinto, noma ama-individual abantu akade benikwe i-responsibility. Ngoba kungenzeka ukuthi i-ANC kahle kahle ayinalo icala. Kufana nokuthi uma sikhuluma ngabantu akade bebe-corrupt ngezinto ezingekho right, uthola ukuthi umuntu efanele kudilwe naye kungadilwa ne-ANC, ngoba i-ANC yethu kufanele siyivikele. Uyabona, ngicabanga ukuthi yileyo into umphakathi ngicabanga ukuthi ufanele uyibuke, uyifunde. Yes, unfortunately wonke lama political parties amasha aqhamukayo aqhamukela ukuthi azodivide ivoti labantu abamnyama. Unfortunately izwe lohamba ngoba thina silwa sodwa, sithi lo akenzanga kahle, asibone lo ukuthi wenze njani, kodwa lihambe ngoba laba balwa nathi bona bayimbumba bahlangene. Lo hamba ke izwe lihanjiswe lokho nje ukuthi abantu bahluleke ukwazi ukubona ngale kwadlungwane. Kanti ngale kwadlungwane kukhona i-organization ekuyiyona inhlangano yoMandela, le ndala ye-ANC yona le ndala. Uma kukhona umuntu ongenzile kahle uyena ekufanele abizwe abuyiselwe eceleni, inhlangano yethu siyivikele. Sinomsebenzi ukuthi uma la ekhaya kukhona umuntu ongenzanga kahle sibongweni sethu, uyena efanele simbize, ongcono simkhephele lapha ya iqeleni, kodwa sikwazi ukuthi sishiye isibongo sethu. Ngicabanga ukuthi umsebenzi omningi ukuthi abantu sibafunde. Enye inkinga engibona ngathi iphuthe esalenza kakhulu siyi-ANC, sithe uma sithatha izwe sithola i-political freedom ngo-1994, sase sisithi sesikhululekile. Satshela nabantu bazitshela ukuthi sikhululekile, kanti asikhululekile. Besithole nje i-political freedom. I-political freedom ehamba yodwa engenayo economic freedom ayisoze yaphumula. Yingakho ungizwa kwesinye isikhathi, ngoba ngaleyo sikhathi bengiyimember ye-NEC ye-ANC Youth League. Ungezwe abantu sebekhuluma i-economic freedom in our lifetime. That is i-program yethu njenge-ANC Youth League. Leyo program ngoba we sat down sa-analyze, sabheka, sabona ukuthi i-political freedom ikhona kodwa meaningless uma ingahambi ngokuthi sikwazi ukuzimela nomnotho abantu bakithi nomhlaba. I-core yomzabalazo wethu eSouth Africa kwangekona nje kuphela ukuthi sizabalazela ukuthi sifanele sivote. I-core yomzabalazo kwawukuthi kufanele kubuye umhlaba wethu, ngoba sasi-understand ukuthi umhlaba uhamba ne-economy, akwazi ukuhlukanisa. Uyabona? So imiseke kancane lapho, okuchaza ukuthi ingakho ngo-2010 mesithatha i-decision ye-economic freedom in our lifetime, leyo program we understood ukuthi chaza ukuthini. Unfortunately ibisi hijackwa yilabo sebebiza ngama-economic freedom fighters, okuyithina ANC Youth League i-program yethu. Uyabona? Unfortunately siyi-ANC sinama-policies amaningi amahle esingakwazi kwa-implementa, siyawacula nje asiwa-implement. I-ANC today uma inga-implement ama-policies ayo kungafanele ingahambi yo-campaign ngoba abantu bobe beyibona ukuthi yenzani. Yazi mhlawumbe ngiyalanga sekugcineni ngoba sesizobuya nje siye ngakokunye, but iwari yami nakuwena nombuzo kuwena masikhuluma ngokweqiniso nje, sikhuluma njengama-outsiders endlini, isekhona lento njengoba ugqoka iskipa se-ANC ukuthi uhambe with pride la uhamba khona, noma sekumele uzichaze uziphendule. Sifike kanjani la engazuthi seninegama nje makuke kwathiwa nje ANC ngisho ngaposter even le nkulumo ngxoxo yethu so sikhuluma ukuthi uzobabona eMpungose ubalandeleni labantu, nifike kanjani lana esenegama elibi kangaka nje mawukhuluma nje ngazuthi wonile emphakathini? Uma ukuthi uzobhekisisa kahle, abaningi balabo bantu ekade babaholi bavele bashifta isituli bahlala ngala. Bahlala ngala sekuyibona laba kade bone kakhulu, sekuyibona esebebona umonakalo omkhulu.
ngingababiza ngamagama ngoba besinabo Okay. siyazana Alright. yabona uma ungasubheke labo bantu abakhuluma kanjalo akubona ama-ordinary members e-society Okay. abantu ababaholi angisho ukuthi i-society ayikhulumi Okay. angikusho njalo Yes. yabona kodwa abaningi balabo bantu abakhuluma kanjalo abaningi baba bama-beneficiaries e-system Abebe benefit. yes ama-beneficiaries e-system abaningi babo yabona kufanele ngoba i-society nayo kufanele analyze ngingathi uma kade ngihleli ngala kwi-ANC ngifike ngone kuthi mase sekunenkinga mase sengigxume ngigqoke esinye iskipa engenzeka si-green leso skipa engisigqokile sengi-right kakhulu sekuyimina engikwazi ukugxeka ngaphesheya ngala kwakhongolose kuyimina kade ngona lapha kakhongolose abantu bakithi kufanele baqaphele yileyo into ngithi mina abantu kufanele baqaphele abantu bangabi blind kufanele nabo bakwazi ukuthi ba-analyze izinto babuke i-society abaphila kuyona ibalulekile kakhulu leyo Wethu njengamanje kunabantu abasha nje sesiyabuya siphumele ngapha kwepolitiki Yes. ingcindezi mfethu yemsebenzi ayikho i-advice yakho njengoba futhi ngiyajabula ukuthi wena ukwazile ukoseva kanti uke wasebenza wahamba wayoseva kuhulumeni wasuwabuya futhi waba khona kusho ukuthi ukwafanele ukuthi uyasebenza njengamanje Yes. your advice because ngicabanga ukuthi uphethe zonke lezi inhlangothi zombili lokusebenza elokuhola kanye nelokuzisebenza mawusohleli usekhaya what is your advice bro yazi ngisanda kuposta ipost ngibuza ukuthi usuneminyaka emingaki uhlele ekhaya noma ungasebenzi bro angazi thousands and thousands of comments nezinto ezikhona ingathini umyalezo ungathini umyalezo wakho enye yezinto ezama-challenges kakhongolose okay yokuthi asikwazanga ukucreate imisebenzi all right ngoba angithi kufanele sikwazi ukuthi si-accept la senze khona sinama-shortfall khona enye yezinto asikwazanga ukucreate imisebenzi okay kunenkampani zahulumeni kuqala bekukhona uSportnet ngicabanga sekuTransnet manje bekade ecreate amathuba omsebenzi lapha yakuloliwe yeah enye into ezingazange size sinake uma ungase uhambe uthi uye Taylor's Holt uyobheka u-railway line ugcwele ihlahla yes ngenxa yokuthi suneglectile ukuthi si-renew si-revalve kakhulu u-railway usebenze kusebenze gcina sekugcwele ama-truck emgaqweni nazo zonke lezo zinto lezo kanti lezi zinto ziyalekelelana akufanele kube zibe kwi-competition okuchaza ukuthi iy'nhlaka lezi zahulumeni iy'nhlangano ezingaphansi kwahulumeni siziyekile zafa kungafanele kube njalo ngicabanga ukuthi enye yama-shortfall yezinto esibe nazo lezo ngicabanga ukuthi enye yezinto esingakwazanga ukuyenza ukucreate imisebenzi it's well and good ukuthi sinike abantu o-350 but uma ungase ucalculate ukuthi how many billions leyo mali uthi nje 6 million abantu abanikwa o-350 umultiply ngo-370 it's a couple of billions ngenyanga ophumayo uhulumeni but ube sibe deliberate ngaleyo mali sayithatha leyo mali sayoyifaka kuma-industries sakha ama-firm nazi indawo zikhona la abantu sebeze bagcine bayakha endaweni ekade singenabo abantu sakha ama-industries deliberately ngoba akubona bonke abantu abawosomabhizinisi iqiniso lokuthi ungamnika omunye umuntu imiliyoni angeke aze ayakhe ibhizinisi esuccessful ngoba akanayo into yokuba ibhizinisi yokuba usobhizinisi yabona nje mina ngu-cameraman bengaziwa e-high school ukuthi ngu-cameraman ngiyashuta yes ngoba bengisibonile isimo sasekhaya ukuthi siyabheda ngase ngithenga ikhamera ngacela ubaba ukuthi angithi ngimkhamera beyibuya kodwa ithombe zabantu noma ukuthi ishi usaphathe ifilimu ithombe zabantu beyibuya ngigcine sengishutha imshado sure ngifunda e-high school ngisesesikoleni sushaya inyuka nje esikoleni yes yabona okuchaza ukuthi ngaleyo ndlela ngikwazile ukudevelopa ama-business skills ngisephansi kodwa abafowethu abanye abona abantu osomabhizinisi ngisho ungamenzelani angeke azayirane ibhizinisi dinga umsebenzi udinga nje ukuthi lo ufunile ahamba emsebenzini so lezi zinto kufanele sikwazi ukuzibalansisa ikakhulukazi laba abakwaziyo ukuthi bangaqala amabhizinisi kufanele baqale bazi ukuthi le nto iqala kancane awukwazi ukuba yimillionaire ngosuku olulodwa abantu inkinga bethu abakwazi ukuqala izinto
ezincane ukhuleke kuyona lento encane yes you see uwe ngoba uzowa sonke siwile nami manje ngisaqhubeka ngisawa uyabona mina uyazi ukuthi mina nginamabhusha ngidayisa inyama mina ngumuntu wenyama uyabo uhlonza ama grade yes uhlonza ama grade inyama ngizidayisela inyama ngoba iyona indlela engiphile kanjalo uma ngiphuma uhulumeni angizange ngikhale ngithi futhi ayikho into ebekade nginayo ebekade ngiyiphethe ngithathe imali yepension engiyitholile ngahamba ngayodayisa inyama ngayifaka enyameni ngenhlanhla bengivela inkomo nginazo before belo ngizikhulisa kancane ngithenga ngawani kanjalo uma ngiba nemadlala lokho kwenze ukuthi uma sengidayisa inyama ngibone ukuthi la kuyenzeka la kwenzeki ngagcina sengiqhamuka nezinye izinto ke ezihlukahlukene engizidayisayo ezenza ukuthi ngikwazi ukuziphilisa futhi ibusiness ayiphumeleli namhlanje kufanele wazi ukuthi uma ungena kwibusiness ungena ku freeway endaweni ende kufanele uvume ukuthi uzohamba ungacabanga ukuthi namhlanje uzongena ngenyanga ezayo nemoto kufanele uunderstand ukuthi ungena kwinto la uzofanele ubuild khona uhlupheke yabona kunendawo la khona engihambe ngayo qala elinye business ngafika kungekho lutho manje ngo2022 ngilala emotweni ngilala esipontshini just imagine ukuthi this is former MEC but I know ukuthi indlento engifunayo and akunina nonke okwazi ukusurvive mayikade ephume kula yes you understand yes yabo so ngeke usurvive uma ucabanga ukuthi uzozinyusa ushonise phezulu usafuna ama bodyguard noma engasekho yabona lento le accept isimo sakho ukuthi isimo sami njengamanje sinje ngizokwazi ukuphila la ngizokwazi ukwenza kanje yabo ngilala emotweni ngilala endaweni engekho ngoba ngiyazi ukuthi ngifuna ukubuilda lento ngiyibuilde today ingane zami ziyaphila indawo efunctionayo it's run onkosikazi manje yabo so I'm saying lento iqala kancane inkinga yethu asifuna ukuthi siqale izinto kancane from but uthini ngenkulumo yasihlalo wenu akayikhuluma ukuthi abafuna ukuapply abantu abasha ngabe maqondana inayo ya Gwede Mantashe yasusa umsindo kakhulu kwi-Twitter nakubantu abasha nama mwana of abantu abacasuka ngale I totally disagree okay ukuthi abantu bakithi abafuna ukuapply abafuna ukusebenza you see khona kufika isimo la ukuba demoralized khona sure into musu ulokuyizama uyenza la khona kwesikhathi uba demoralized yabona akufani nomuntu osuke ezweni lakhe kwelinye izwe lakhe ngisho ngahlupheka kanjani la uyazi ukuthi inkinga zakhe zinjani lapha mina ngo2021 after iCovid ngingahlala eZimbabwe ngizama impilo ngahamba ngayohlala eZimbabwe ngizama ukwenza izinto zemining ngamina ngihlala khona ngihlala enhle ngihlala emakhaya bagijima beza ngapha laba baseZimbabwe mina ngiyakhona ukobheka ukuthi indlela engaphila ngayo ngaphila ezinye izinto engakwazi ukubuya nazo ngakwazi ukuqhubeka nempilo nezinto zalana so inkinga enkulu angivumelani nento yokuthi abantu abafuna ukusebenza abanye babo baba demoralized ngempela ukuthi isimo lenkinga enkulu ekhona yama drugs notshwala obungene kwi society yethu yabona ngasekhaya siyazama ukuthi sikhiphe abantu kutshwala sikhiphe abantu kulama drugs afikile ngoba into esidayiselwe yona sidayiselwa ama drugs uma sihlulekile ukulwa nento yama drugs awaze umbone umuntu oyiforeigner ahamba ehleli phansi edla ama drugs indaba yabona ingoba sinikwe lento kufana nakuqala isikhathi somzabalazo abantu abasha basukuma bangena ema beer hall bakhahlela utshwala ema beer hall kwathiwa bahloniphi ngoba bebona ukuthi nansi into eyenza ukuthi ibulala abazali bethu enza ukuthi umzabalazo ungaqhubeki ungayiphambili mhlawumbe namanje kusafanele isisukume abantu abasha basukume irrespective inkinga yethu sifuna ukuhambisa ipolitiki phambili ukuthi ubani lo ongenzi ubani ongenzi ukuthi uma ngasisa abantu abasha sihlangane irrespective of your political affiliation sithi no le lokishi siyalikhuculula ngoba iqiniso ukuthi labantu abadayisa ama drugs la siyabazi lapha ngasekhaya kaNxamalala kunomuntu odayisa ama drug emini uyabona ungathi udayisa amakinati into ebukhoma abantu society yayazi lento ithuli society but umi kuphi wena nendaba ekhalisa abantu indaba abantu bokufika ukuthi akusebenzeki wena nje as individual ungakhulumela inhlangano ukhuluma umi kuphi wena ngoba ngempela bayakhala abantu ngabantu bokufika kunzima ukuthi ngoba angithi umholi weANC awukwazi ukukhuluma ukuzikhipha
wena ukulokhuzana uyabona mina ngeke ngathanda ukwenza njalo okay ukuthi uma ngithi hayi manje sengikhuluma manje mina oh yes angithandi leyo into ukuthi ngikwenze njalo khulume njenge-ANC na imiqolelo yami yokuthi abantu laba bokufika bafika ngendlela engeyona kufanele baphindele emakubo ngoba angeke mina ngisuke ngihambe ngeZimbabwe ngiyonge hey uyazifila ukuthi uyi-foreigner uma ufika kulamazwe why ama-foreigner engazifili ukuthi ama-foreigner amefika la eSouth Africa afika senzele why kufanele afika zenzele uyabona so I don't believe ukuthi ikhona ipolicy even ne-movement yethu evumela ukuthi umuntu afika azongena ngendlela engekho emthethweni baqashwe ngalendlela abaqashwe ngayo basebenze kuma sectors engafanele ngabe basebenza kuona it's wrong kufanele sisukume singavumelani ngalokho uma ukuthi lokho kuchaza ukuthi kungifaka kwi-collision cause ne-leadership because I know ukuthi ipolicy ye-ANC ayivumelani nalokho yes uma lo into ingifaka kwi-collision cause ne-leadership let it be face kodwa wena umile let it be yes ngimile mina kulokhu engikholelwa kona ukuthi abakwazi abantu bakithi ukuthi bangakwazi ukusika utshani uma uhamba manje uya la eMajaldini usika abantu bama-foreigners uma ngase uhamba ufika umbuzo ukuthi iphi passport yakho iphi visa ufike kanjani la ukuze usebenze eSouth Africa fanele ube ne-work visa so usebenza nenze njani phela ke nenze njani ke ngoba phela niphethe umthetho kumele ingakho kuma structures la thina sikhona sizikhuluma lezi zinto la ngiseva khona mina ngiyikhuluma but ukuyenza emphakathini nje lapha eNcamalala ngihlala mina emkhandlwini siyayixoxa ukuthi asibavumeli thina abantu la emphakathini wakithi but baqhubeka bangena no angithi ke manje na ke umsebenzi wethu nenduna okay esithi induna kaMpumuza ngibonile impela isikliniki yes sonke ke la kavundlela sikulomkhankaso ukuthi asibafuni labantu abafike ngendlela engekho emthethweni wena uma kuwena iowner yalomuzi kufanele uze zo account emkhandlwini ukuthi uhlele kanjani lo muntu esingamazi umbuzo wa Twitter kodwa lokho uthi kulindweni akwenziwa ngani usalokhu sikhuluma ngoba phela into elulu njengoba usho ukuthi siyabazi yenziwa inkinga ukuthi kuyenziwa all right usi ezinye izinto ziyayidinga ipolitical will at a high level okay because mina at my level ngingakwenza kodwa iimpact ngeke ifane nomuntu okuyilevel engaphezulu kwakho yabona njengamanje nje iordinary member yePTT yeprovince kwaZulu Natal anginayo into eyamandla engathi mina nakhe engikwazi ukwenza lapha ya ngasekhaya Mabethu ave ngixukuza umqondo lento phela ngigenge nami isikole esidala oPTT no ATT kwenze kanjani provincial task team ye-ANC angithi bengikade ngikwi province vele lephumile le ya disband all right yeah then ke kwasese kwakhiwa istructure esi task team asikhethiwe si-appointiwe yes okuchaza ukuthi nathi sa-includwa lapho kuleyo PTT ukuze sakhe sizama ukuthi sivuse umbutho sinenkolelo enkulu ukuthi uma ngase ngempela abantu kukhethwa abantu okuyibona bona i-organization iyovuka ngoba abantu uma ngasuye le mpophomeni nje ubiza abantu be-ANC nithi ubani umholi esimfunayo bayomkhomba umholi kodwa inkinga ekhona eyokuthi manje abaholi sebekhonjwa i-leadership yiloko engikubiza ngokuthi bakhona abaholi abasiholayo kodwa uma uthi uya-analyzer kahle kahle bayi-membership labaholi abayi-leadership bona sebeyi-membership so uyabona lento iphenduke kanjani so i-membership iyi-leadership i-leadership iyi-membership ithina-ke lapho hayi bimnandi le nkulumo engeke nawe nginakho kulokhuzana mfowethu amanye amazwi mhlambe nje ongawadlula ngawo nyakuqalile mfowethu wonke umuntu uyazama ungathi nje ugqugquzela kakhulu umuntu omusha yabo nje ngiyayithanda leyo ikhulumayo yeyidakamizwa because uthe mawusho iminyaka uthi ngonyawo ukuthi ngakulida ngithi hawu lo muntu wokubukeka esemncane wayeselida ngo-95 sisema lower primary khona abantu abasebelicanga ngasikhathi isikole ngo-95 so ngizamukela lapha mfethu amazwi angawumphako kulonyaka 2025 ongawadlulisa kumuntu omusha osibukayo noma inspiration because you might not know ukuthi ubani uminspiration nobuka le video and thina sesile generation emore kuma social uzobona inkulumo ngxoxo uzobe iningi ngo TikTok ngale nkulumo esiyenza la le message efikayo nale clip encane eyofika kuyena u30 seconds ithini umyalezo wakho ongawudlulisa kumuntu omusha mfowethu kungenzeka izinto zisengenzeka inkinga kusezandleni zethu sonke
abantu abasha abasukume babambe iqhaza endaweni ezahlukahlukene lelizwe lakhululwa abantu abasha ifuture yalelizwe kusezandleni zabantu abasha umuntu omusha akaqale lokho okuncane abone ukuthi ngale njengoba nikhona nani nikwazi ukumarketa izinto nikwazi ukuya endaweni yokhosini hlala ngikulalela yes i-impact it's so high it's huge impact oyenzayo ngalendlela owenza ngayo njengoba nje I'm so impressed ngento ukuthi ngibona ukuthi wakhe i-studio ekhaya uyabona ukube omunye umuntu buzothi no anginawo ama resources angikwazi kwakhe i-studio lento angikwazi ukuyenza uyabo so uqale kancane one day uma usune studio sakho usune production serious kobe ngathi awukwazi uzuqale ngalendlela uqale abantu bakithi abaqale kancane abaqale lokho okuncane abakwazi ukwenza bakwenza lokho nje ukwazi ukwenza ukwazi ukuthi ukwenze futhi nokucollaborate nokuhlangana nabanye abantu asingahlangani nabanye abantu uma sinikana izidakamizwa ake sihlangane nabanye abantu ngokusharisha information ne knowledge mina ke ngithi mina abantu abaningi engizwana nabo ababangani bami abantu abanemali ngoba ngifuna nami ngiaspiration ukuthi ngibe nemali ngiyazama ukuzisondeza kubona abantu abazisondeze kubantu abazoshintsha impilo zabo ungazisondezi kubantu abakudonsela emuva nabakudonsela phansi impilo yakho izoshintsha wena izoba sezandleni zakho inkinga enkulu ukuthi thina sifuna ukuzi-associate nabantu abakwi level yethu yabo asingazi-associate nabantu abakwi level yethu asi-associate nabantu abaphezulu abazokwenza ukuthi impilo yethu ishintshe ibe ngcono mina ngihlekisa ukuthi ngoba nginayo i-braai pack lapha efrijini futhi wena udila ngenyama senginayo inyama encane esingaqala siyodayisa inyama sizothu sigijima nawe mfowethu yazi kunento masihamba thina ngoba sibuye sihambe la emgwaqeni sikwazi ukuthola information kunento ehlezi ngiyizwa ikhulunywa abantu futhi bazongifakazela and I will make sure ukuthi le clip ngiyenza ibe encane ukuze ngiyifake la engifuna ukuyifaka khona kunento eshiwa abantu abathi kwahamba umngeni from izandla zeni zika ANC la endaweni yakithi and bathi abakaze banibone nibuya lizoxolisa noma nibachazela ukuthi nibuka ukuthi kwakuyinkinga enjani uthini ngaleyo yaleyo nto ivela njalo kubantu wonke umuntu hleze nje and le after inkondlo yami hamba kanjani uyakhumbula inkondlo yami hamba kanjani so ngiyakule point that abantu bathi abanibonanga nibuye ukuzobachazela mhlawumbe as leadership lapho ukuthi hey bafowethu sistakhe lapha maniyibheka niyokwazi ukuphinde nibuyise omasipala abafana nomngeni uma kunjalo mina ngicela ukuthi ngixolise kakhulu xosela ukhongolose ngezinto eziningi ezahlukene kungenzeka ukuthi sasilethe abantu esasithi babaholi fune babaholi abangenza ngendlela ekuyiyona fune sithathe responsibility sibuye sizokhuluma nabantu sixolise kubona ngoba ukuthi nalitho ubuxolisa kahle impela ku camera makhulumi ya enye yezinto engibona ukuthi kufanele sixolise ngempela kubantu ukuthi kungenzeka ukuthi azange size sibuye size kubona after kuhambe umngeni kuyiphutha ngicabanga ukuthi kuyiphutha kakhulu lokho indawo yasempophomeni kakhulukazi ibe neqhaza elikhulu kakhulu elibambile emzabalazweni wase-South Africa uma uzokhuluma ngeSamkholo nathi besisebancane sizwa ngendaba yeSamkholo siteleke esabasikhulu kakhulu nomkhulu wami ayisebenza yes so iqhaza elibanjwa abantu basempophomeni ngicabanga ukuthi kusifanele ukuthi not kuphela empophomeni emngeni awu emngeni the whole not futhi emngeni the whole as the whole abantu uma ungase usubheke siluze ama-ward wonke ala not necessarily KZN sengisho nje la kule district yaseMgungundlovu yes ngoba kulawa amanye ama-district bakhona ama-ward kufanele sizinuka amakhwapha njengoba bathi ngisho ekuqaleni sizibuze ukuthi yini eyenza lento uma uzokhumbula kahle enye yezinto eyenzeka uyokudismantlisha ama-structures akade ephila a-replace ngama-structures akade angasebenzi athi iqiniso lengilikhulumayo kukhishwe abaholi akade babaholi bethandwa abantu kwalethwa abaholi abathandwa yi-leadership kufanele sikuxolise ngalokho kubantu amaqiniso abuhlungu lawo kufanele sikuxolise lokho kubantu way forward kuyavota phela kulonyaka nenze njani iqalileke icampaign namhlanje nje lemngeni bekade hleli i-local election team ama-community ezoxoxa uzokhumbula ukuthi nala kwakhiwe lento ethiwa ama-BTTs ama-branch task teams nakhona abantu bayakhala ukuthi kukhethwe abangani be-leadership yes uyabona yes so nginenkolelo ukuthi i-ANC izoba khona indlela ezoyilungisa ngazo lezi zinto
asibuyele emasesweni sizokhuluma nabantu. Ngicabanga lo mhlangano nathi ukhona namhlanje lemngeni wenza ukuthi kuqale kube khona umsebenzi abantu abawubonayo ukuthi ANC ikhona izohamba ingena imizi nemizi ikhuluma nabantu ukuthi siyawazi amaphutha. Okungcono ke manje ukuthi kuzokhethwa kuzovotelwa umuntu ozobebonwa abantu. Inhlanhla ke ye-ANC ngeprocess ye-ANC ukuthi ithi noma siyenzile iprocess yayo masiyayivula ivulele emphakathini. Ukuthi umphakathi awusho ukuthi ubani umuntu omfunayo. Hayi ukuthi uyamfuna ndo. Yes. Ithi athi ama guidelines e-ANC umphakathi awusho ukuthi ubani nimfunayo. Okuchaza ukuthi umphakathi ungavela uvuse umfoka khuba umpungose. Ithi no sifuna loya muntu. Siyambona akekho elistini yenu enimfakile. Siyambona futhi akayena umholi we-ANC la endaweni. Kodwa thina sifuna yena. Ama guidelines e-ANC njengamanje ayakuvuma lokho. Ngoba i-ANC ibe ne realization yokuthi besihamba kakhulu ngaphandle kwabantu. Ngaphandle kwemphakathi. Manje ithi no umphakathi awube wona oshoyo ukuthi kwi-ANC nina mphakathi ubani umuntu onifuna ukuthi animehle. Hayi mfowethu kushume kakhulu abanye ama-elections lawa and kade ngisho nje ukuthi le podcast izoba inkinga kakhulu lama-election ngoba yona platform esizobe sikhuluma ngezinto ey'fana nalezi lobe kade sinaye ubhuti wethu umthandeni wakandlungwane. Siyabonga kakhulu mfowethu ukuthatha ithuba lakho uzosiqeda isikhathi. Ngibuka ukuthi ziningi kakhulu into engiyifundile kuwena and mfethu ungadinwa yithina ngoba sesazokudinga I know abantu abasilandelayo bazoyithakasela kakhulu inkulumo ngixoxe sinayo. Ungadinwa masikubiza sicela uzosicija futhi usibonise kwezinye izinto eshoda. Mina nje ngale kwentaba nje. Mawuthi nje ngale kahaza sekuyisekhaya. Futhi mina ngiyayicupha ikhala ngicabanga ngithatha ithimba sizoshuthela ekhaya ngoba inyama ngizwile ngathi ngingajabula kakhulu. Ngathi ave ngingajabula nje sihlalele lapha emzini wababa siyishuthele khona ngingajabula kakhulu. You're most welcome. Siyabonga kakhulu mfowethu. Don't forget to subscribe. Ngasisheka lapha ku Facebook. Siyabonga imbongi Mpungose page. Ukwazi ukufollowa lapho ayeka amapokoza. Leli la ngempela likuma million guys serious. Yabo TikTok ngasisheka lapha iba nathi Mpungose. Sikhona ku page YouTube Mendros Production ngakwazi ukuthi usicheke khona la isikwazi ukuthula khona. Namhlanje ngathi sikhuluma naye. Sathola into eziningi ukukhula kwakhe impilo umzabalazo yensi izinto ezinye sicaciseleke kuzona engicabanga ukuthi besisele kuzona. Siyabonga kakhulu. Don't forget to share, subscribe, like yenza konke. Siyabonga Mpungose.